ithi-ke ngimcijise kancane. Niyambona umnumzane? Ngikatheli laba bathi abakazi bambone ngamehlo. Namhlanje sizombona. Athi ayibona leya nkomo emhlophe leya. Mawubheka kunenyoni lapha eduze kwayo. Buka-ke laphana ukuthi ihlathi limuva kancane kancane. Lapha phambi kwayo inyoni nje ukubona idosile nje ithuli uzoyibona inokushintsha. Ilandelwa ile enye nje ubisondela leya. Uzothi usuka njengamanje ithula ubukele nayo ifike enye esithathu. Uzothi ubona uzobona sekumuntu. Ngicela ini isikhashana nje ngisakubukisa la. Uzobona mfuni kuthiwa nginamanga. Kathele phela abantu abanamanga. Thula ubuke nje wena. Buka nje thula ubuke. Akusikhathi esingakanani. Ngathi ayibona la isikhona. Naya manje ithamela ithunzi lapha esihlahleni. Kahle kahle izungeza leya nkomo emhlophe ifuna ukudla le nkomo emhlophe. Ngathi buka le enye ivumbukaphi nje wena mawubuka le enye. Ngoba ifike uyazi ukuthi amalanda ajwayele ukuthi afike ngokuthi andiza ahlale phansi. La vela vumbuke. Ayisashintshi-ke le nyoka-ke nongixolela isikhathi sihamba phela nami angihleli la angakhili la edamini.